Siyabingelela ababukeli emakhaya. Nikhuluma nomfoka Chamane lapha ucoca incomeni mashiza. Njengamanje silapha ishow yethu le ethi bangjojelile siyakulanda. Bangjojelile siyakulanda. Mawukuthi khona into wanjojela yona ungasibhalela nawe sizoyilanda. Noma ngathi usuhambe kwadlula iminyaka noma ngadlula 10 years into yakhe ingakabuyi thina sizoyilanda into yakho. Njengamanje kule show sinoze sababili lapha abathi bona bantshontshela mkhulukuthi la ukhona sabela mkhulukuthi la ukhona sabaka njengamanje ngoba kubizwe thini singama investigator underground shosha phansi investigation bose sincane ngakathoki sanibona yebo sawubona yebo sawubona yebo sawubona yebo ngiyeza anikho happy nenkinga ithini inkinga sisi inkinga yami ukuthi bangitshontshela wena bangitshontshela nawe bangitshontshela sisi laptop wena ispeaker ini ini speaker laptop nintshontshelwe manje intumele kubhlungu isinqese ya kubhlungu nqese bosisi nisipalele niyasithemba nina uyasithemba thina sablutho sabushilanga sisi yabo nje kubalele kunje siqoka ama jacket sub next bayitshontshe nini laptop yakho ngo 2020 2020 yeah ngo 2020 oh 2020 now 2020 all right nayivula case yebo icala nalivula yebo athina amaphoyisa awa athi azolibheka mara hayi kuzilutho nje thina silibonayo balele athini hayi lokho silindile nathi solokathi silinde vele azosithinta wona 2020 2021 2022 2023 2024 4 to 5 years bani 4 to 5 bani 4 to 5 awunayo laptop unayo laptop unayo laptop enye speaker hayi anginaso awusekho ispeaker sakho sidlala otsotsi sidlala umgulukuthi thina ke njengabantu abazoinvestigator mhlawumbe ukugcina njengamanje labo sisibengekho happy sizoyilanda into zabo noma kuthi sihuzuke kanjani siyoyilanda bosisi wayekhona makhelwane wayekhona makhelwane nothini makhelwane uthi makhelwane wabona uthazanga abona lutho makhelwane umakhelwane uthi wabona ni lutho azange abona lutho nje sekuyiliso sikhathi ke the first suspect makhelwane ngeke ngitshela makhelwane akaboni lutho the first suspect makhelwane bosisi makhelwane wakho hayi ukhona Maki mbiza mmemezeni makhelwane Max oh uye lo Maki uye lo qhama la okay I Njani uwe lo Skulukuthi uzana Skulukuthi Skulukuthi right mfowethu right nazo izinto lezi mfowethu manje na into esifuna ukuyazi oMaki balahlekelwa ilaptop nespeaker wawukuphi wena hayi angikhona wawukuphi angikhona wabona ngibona next umakhelwane uthi akaboni lutho uthi makhelwane akabona ngalutho cameraman okay mama hayi kuleka asilwi la wabonani angibona next lutho bantshontshelwa wena unaso speaker nginazo speaker awunaso unayo laptop awunayo laptop kodwa oMaki bantshontshelwa wena awuboni wawenzani wena ungaboni bengilele yini iqondana ukulala kwakho nokuntshontsha kwakho hayi bengirelaxile makhelwane hesitator makhelwane akazi ukuthi mina laphendula kanjani kodwa it's about that time mfowethu yazini uzokhuluma iqiniso noma uzoyivala camera bengirelaxile ngathi ne cameraman vala camera bafowethu sikulelo dawa nje manje umakhelwane sambuza ukuthi izinto ziphi yabona uyani bafowethu uyani camera on camera feel lo awuna manje uyazenzisa no umtest lapha
Yeah, nokhulekani wababa mfowethu ngathuki yonke into ngizothi i-right. Uyaphila? Uyaphila. Yazenzisa. All right. Bafowethu asingeneni njengamanje sombuzo mfowethu uthi kwenzakalani ziphi izinto zosisi. Mfowethu. Hey vuka wena. Ubani igama lakho wena? Umalathi ubani? Umalathi wapha wena? Umalathi khona la kasi. Wena ekhasi, all right. Thume ngani wena? Hayi kuthi nje ngiyahlalela mina. Wehlalela wena? Wehlalela? Omakhelwane bantshotshele. Utshotshele makhelwane nezigebengu zakhe. Hayi ngibantshotshele ngizambile. 1 2 3 val camera. 1 2 3 val camera. Ival camera. Ungayivali. Khuluma ke 1. Usebenza nobani? Angisebenza nalo mfana ngala. Ushikama lakhe lo mfana balobani? Unyenyele. All right. Yasin. Wena sokubamba wena. 1 2 3 val camera matsho usana madoda. Osayifana. All right. Unyele uzomfonela umthetho akhe la. Ngamfonela. All right. I-laptop yasisi. Ikhona lekuwe. Nyele. Hayi speaker. Yani speaker kongudlala ngakasebenzisa. Wadlala lo muntu for 5 years. For 5 years uniphethe izinto zabantu wena. Phethe abantu. Asizama umnazi nathi. Nzabani? Sizama umnazi. Obumnandi. Tshotshela ubumnandi. Besingazi speaker. All right. Oradala. Xolisa abantu emakhaya. Xolisa abantu ekhaya. Xolisa labantu. Ngiyaqolisa. Basukuthini wena abantu? Uzomsimba wena. Angangiphinza kanga. Angangiphinza. Wadlala. Hayi ukuthi ngeke usakwazi nokuganga ke. Phinde before. Ela, njengamanje uyayithanda le show? Ngithanda. Awuyithandi? Uyayithanda le show? Ngithanda ukuthi qeda ubugebengu. Siqedani? Qeda ubugebengu. 1 2 3 stay cameraman. Wozani madoda. Umuntu 5 years ehlele nezinto ngakavele xoxela kanjani. Awuma baxoxa ngawo laba mfowethu. Wozani babele baxoxa ngokugcina. Shona khona bafowethu. Shona khona. Bafowethu. Hamba kanjani? 1 2 3 save camera. Jamani solanda izinto zosisi. Ngithanda ngathandi. Sobuya naso. Bafowethu. 1 2 3 save camera. Wathi ngene khona. Moja. Nabo sisi mangase ibuya into zakho ntshitshela zona ungazizwa kanjani? Ngajabula kakhulu ngoba i-laptop yami bengiyisebenzisa bafethu awungeke phela. Kakhulu kusele 5 years awayithenga ithi after 5 years awayithenga laptop entsha. Hayi angiyithenga ngoba iyabiza phela laptop. Namaqhubu sisi. All right sis. Sis mangase ibuya into zakho wena nje. Yo ngiyabonga shem. Yo ngagcina nje kubanga umsindo. Yo ngiyabonga. Ubothenga nesinye speaker 5 years zonke. Hayi anginamali shem. Uthi uyifuna. All right. No ayikho inkinga. Babukele lapha emakhaya njengamanje silindile osigubudu nababeza no njengamanje ibani happy into zenzo mangase nkosiyami abatshotshela babukele emakhaya ukhokhe malini for ukuthi lento nje i1 2 3 sevale show 1 2 3 semlanda umgulukudu ifike la Hayi angikhokhanga nje mahala ha malini mahala ha nawe bembukele emakhaya makuthi untshontshelwe sibize sawufika umgulukudu uzawucasha akho makhelwane waqhaqazela wena ekhona ehlelo semnandi makhelwane akasineke osikubuthi asama camera wena wozani sisi Zora Chamane. Hey, what's on? Boss Suzan imani mfowethu beka phansi yisi speaker lesi ususilandile umngani wakho Ngase ngisilandile. uzophinda utshontshe Angeke ngiphinde. Angeke ngiphinde. naso speaker sakho laptop Nayila. Ngiphethe. Yeah. na laptop bosses ni happy izinto zenza sekhona wena xolisa kosisi Ngiyaqolisa bafisi ngiyaphinda. Ulalela ke mfana mlalela sikusuka manje wena usibagadele Ndamala gate 1 2 3 save camera mokuthi kanjani ngiyivali. Ngithini Hayi. Kuthekile Hayi so right. Kuthekile So right. ni right Yebo. yebo yes
Lalela ke bani. Phinde ngizothula nhlontsho. Phinde ngizothula. Angeke. Angiphinda angeke. Alright bafowethu. 1 2 3. Save al camera. Sekunjalo sithola izinto zosisi, umbukele ujabule, usisi ujabule, basijabule. No, yasini akayiqule izinto sikhubuthi akayifakeni. Yasini, mofela bafowethu phakathi uclean lapha ukorobha lapha endlini, ha? Ukorobha. Shona khona. Yeah, mbukele mkayi. Yithi laba. 1 2 3. Save al camera. Sebize sokuthola into zakho. 24 hours. Oh my brother. Ushuni wephara. 1 2 3 save file camera mfowethu laba emakhaya subscriber commenta yenza konke mawukuthi wesidinga uyantshontshelwa nawe sibize khona manje 1 2 3 save file camera yenza njalo cameraman